Sawubona Mkhwanazi mntanami, ngibingelela uMkhwanazi. Ngithi baba Mkhwanazi, ngithi dila negebengu mntanami kakhulu. Ubakhiphise zonke izinto ungapheli imandla, noma bethi bakusabisa ungesabi sokunikelela emasonto, nginikelela kushempe. Labantu abadla imali kangaka sihlele emqashweni, ngimdala ngingangafelwa izingane zami. Anginangane, ngihlele emqashweni. Anginayo nanemali ukuthi ngakho umuzi. Yinto nje ngeke ngilambe ngisho esiswini. Mntanami ngithi qinisa idolo. Igebengu nje lezi ezikhishwa uhulumeni azikhipha zibafaya ngale ephambanisa yonke into, kanti into udaba uyalwazi yena. Ngithi mntanami nje phambili ngegebengu ungapheli imandla. Ngisize nje baba uqhubekele phambili ngoba siyahlukumezeka, siyahlupheka. Uthi mawuthi uthe emakhanseleni uyobika indaba yakho, uthi wesofika sobheka bengezi uzobheka. Ungabona ukuthi njengoba ugogo ekhuluma nje uxakeke kangakanani xa endlela esimangaliso. Ngeke ngisole ngisho into engizoyidla noma ngithi ngiyihola lo mali isiya komashonisa, sengidade omashonisa. Umuntu sengiyahola, umuntu usela usefuna imali yakhe. Ngendlela nje engihlukumezeke ngayo emoyeni wami, ungapheli imanga baba, uyezwa. Sizokunikelela isonto, nginikelela kushembe, ukunikelela inyanga zonke ngaleyo madlana encane nginikezwa yibona lo hulumeni sithi akuphi imali angayikhuphuli. Laba abazibulalayo abakazibulali, kusezolandela abanye bazibulale futhi. Sifuna iqiniso ukuthi imali ekhishwayo ishonaphi. Beqhubizise ngangesihlahla zokwatapeya mawuthi ema-ofisi bangakimbakama udaba lakhe abalemukela bakwenze lutho. Basazoziphihliza abakaziphihli. Qhubeka. Sifuna ukuphathwa wena, akekho umuntu oziphatha. Sifuna usiphathiswe lonke sijikelele khona kuzolunga zonke izinto mntanami ngendlela esihlukumezeke ngayo nje. Sihlukumezeke kakhulu kabi lezi imbakhamba lezi ezingasinaki, bezenza ukuthi bona bayikhulu namakhansela awabheki nanokuthi ogogo bahlala ogogo. Asibhekele umuntu. Qhubeka nje ngokuthanda kabi, ngokuthanda ngendlela esimanga. Mina ngizokunikelela kashempe shemsheni nje khona ngokunikelela wena kodwa ngendlela yokuthanda ngayo. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangimake lo mdzala lana, she's sending a message to Nhlanhla Mkhwanazi. Uyamtshela Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi uyabonga ngalokhu ndlela bendela kona, naloko ukuthi alwisane negebengu eNingizimu Afrika, uthi njena bayabonga kakhulu. So she even said ukuthi batomthandazela, bamqelele kushembe ukuthi bamvikele Nhlanhla Mkhwanazi avikeleke, batomnikelela akokuthi akhone ukuthola ukuvikeleka yena nje akaqhubeke nokulwela abantu baseNingizimu Afrika. Uthi yena awukhathele bantu be-corruption, ukhathele bantu laba baphilisa kabuhlungu. Uthi njena simbona amdzala ngaka soluhlala emqashweni akanakhaya because of i-government yethu kude into letinhle leyibendela tona. Uthi akaqhubeke nokuba-expose tigebengu. Uma ka-expose tigebengu diyotibulala anga-one njengoba vele sesibona sebaqala batibulala. Send a message ke lo make laphana ku-TikTok. Labanye they were actually saying ukuthi ukhuluma iqiniso lo make. Yebo make uyashaya impela, and some were saying ukuthi wakuphi lo make nkosi yami asimdeactivatele i-account yakhe yaku-TikTok. Please do comment what you think below down on the comment section. Qabangani wena ngale message lethunyelwa ngilo make laphana ku-General Nhlanhla Mkhwanazi. Mina nawe siyobonana kule nsha ledake video. I'm signing out. Goodbye.